Sanibona, phinde nginibingelele nje futhi namhlanje kuhlezi kuyinkulu nemangalisayo intokozo ukuthi sihlangane ngamazwi kabawethu ohlala ekhaya ezulwini. Asithandele ukuthi sibe nawo, asithandele ukuthi asisize, asithandele ukuthi asiqondise, futhi more especially asilungise ngoba singabantu ziningi kakhulu izinto esisishelele ngazo, izinto esingasayinakanga, izinto esingasayiqondanga, izinto esesilutheke salahlekiswa ngazo, especially when it comes to us bantu abamnyama because indlela elwiswe ngayo umuntu noma engathi indlela elula ongakwazi ukuthi umlwise ngayo umuntu ukuthi uqala umbheke ukuthi unamandla amangakanani, unamandla mayithola ini, unamandla medlani, unamandla menza u-1 no-2 no-3. So ngale nkathi u-check-a ubone ukuthi amandla akhe asendaweni yokuthi, that is when usuzoqala-ke manje uzame indlela nentuba yokuthi ngcono udedise, ngcono uqhelise, ngcono uchoboze la ethola khona amandla khona ezohlala ebuthakathaka ebese uyagadla uwine ebese uyayithola yonke into efunayo njengoSolomon. The only thing amaFilisti ayefuna, it was one thing. Aphi amandla alomuntu? Why ehlezi sinqoba thina samaFilisti? Why zonke izimpi ehlezi eziwina? Kwenzakala uwathathaphi amandla amangaka? By the sending of uDelilah ukuthi ayofuna ukuthi amandla akhe akephi. That is when icebo labo lakwazi ukuthi liphumelele ngokuthi bathole ukuthi amandla akhe asezinweleni. And sebetholile ukuthi amandla akhe asezinweleni benza kanjani? Ba-relax bathi ngoba seyinweleni okay fine, cha. Isikere sawenza umsebenzi waso sanquma izinwele zakhe kwayila sebekwazi khona ukuthi bamshaye, bambophe, bamenze yonke into. Sebeqale benza njani? Basusa amandla akhe. Sebeqale benze njani? Bathola ukuthi yini emnika i-boost, yini emenza ukuthi ngaso sonke isikhathi ahlezi ewina, yini lengaka base badila nayo baze bawina. So if opponent yakho wazi ukuthi okay iphethe isikhala esiwukuthi, iphethe ihawu lokuthi, uzokwazi ukuthi wena alright njengoba ephethe umkhonto mina yazi yini angivele ngiphathe isibhamu because yena ngomkhonto uzofuna ukusondela kuphela kanti mina ngisho ngibuqamama ngingakwazi ukuthi nje ngiphule i-trigger kuphele ngaya. Uphethe uhlobo lwehawu oluyi-wood, alright mina ngiphathe oluyinsimbi ukuze olwakhe noma ngawufaka umese luzodlulela gcine lumlimazile ekugcineni kosuku, but olwami oluyinsimbi uzothi uzama ngayo noma ngayiphi indlela ngisho ngathiwa isibhamu izoshaya inhlamvu iphinde ibuyele kuyena. So siphila esikhathini lapho khona siphila nesitha esihlezi sifuna indlela, esihlezi sifuna intuba, esihlezi sifuna la amandla ethu singabantu ukuthi akuphi, siwalandaphi, siwatholaphi, siwathola kanjani, futhi siwagcina kanjani. Yabo mase siwatholile amandla ethu singabantu, that is when esethola-ke intuba yokuthi mengabaxhoboza kanje, mengabenza kanje, mengabasusa kulokhu, ngabayekisa lokhu, ngabaqedisa lokhu, ngabalutha ngalokhu, ngabanikeza lokhu, then I would have won. Ngayilwa le mpi ngaze ngayiqeda. So isihloko sethu namhlanje uJehova ubaba wethu ohlala ekhaya ezulwini athanda ukuthi sifunde ngaso because this is more of a lesson of umyalezo nje uNkulunkulu ayotshela kakhulu enhlizweni yami ngoMarch. It was March 19, 2024. uNkulunkulu eletha lamagama womathathu. Ngizihambela nje endleleni leli gama la ringa 3 times lathi chemicals laphinda lathi chemicals. And njengamanje sekuyisikhathi sokuthi lo myalezo lo uhlakaza ukuthi uNkulunkulu kahle kahle yini lathanda ukuthi siqonde siyaze with the so-called chemicals lawa ewaringisa kangaka in my mentality, in my ears at that time. Isihloko sethu sithi ukuthakathwa kokudla. Ukuthakathwa kokudla. Leli gama nje lilodwa elithi chemicals lisho umuthi noma waluphi uhlobo. Imagine makuthiwa noma waluphi uhlobo.
Shuthi it can be dangerous. Kungaba umuthi oyingozi, kungaba umuthi ophilisayo, kungaba umuthi osindisayo, futhi kungaba umuthi obulalayo. Because awukwazi ukuthi ungathi into iwumuthi. It's like it's a sort of medicine or something that is medical. Le edila nomzimba somewhere somehow. So ke siyazi ukuthi akulona lokhu uhlobo lomuthi olukulungela emzimbeni wakho. Ngisho kuthiwa abaningi sebalaphile, abaningi selabenzela u1 no2 no3, but you will not be 100% sure ukuthi malifika kuwena lizokwelapha yini, more especially if uzofaka umuthi emzimbeni wakho ungawudingi. Let us say nje manje ngiyasuka, angiphathanga ikhanda, angiphathanga isisu, anginalutho, ngisuke ngabakadele igrandpa. Izokwenza ingqondo yami, izokwenza nama brain cells wami ngingaphethwe ikhanda, ngingaphethwe inhlungu, ngingaphethwe ilutho. It's definitely gonna damage them. Izowabulala iwaqede nya. And njengamanje siphile esikhathini lapho khona where everything eyisithako le umuthi, all these chemicals, inhloso nenjongo nento eziyenzayo, they damage and kill your emotions. Zibulala imizwa yakho, whether kancane kancane, whether ngokushesha, whether ngokuphuthuma, whether fast or noma ngayiphi indlela. Because singabantu asifani and ama blood cells wethu awalingani. So omunye umuntu engayidla into abe right angabi nalutho, omunye umuntu engaphuza lela philisi abe right angabi nalutho, but thola ukuthi omunye kuzokwenzeka into ehlukile kakhulu kuyena, because sinama blood groups ahlukahlukene. Kodwa blood group A, AB, B, no blood group O. So lo blood group O powerful noma igazi lakhe li stronger than lo ono blood A, li stronger than lo ono blood AB. So you can say ukuthi lo no blood group O had this kind of medicine wangaba nalutho, but mase kuthiwa lento idliwa umuntu ono blood group B kuphela, yena thola ukuthi uzoba nenkinga. So we live in times whereby all the type of food njengamanje lapha emhlabeni sebuthakathiwe, sebuthakiwe. Uke uze umuntu ethi ukudla kombi kabi kudumo, uthi ngikuthakathe kancane. Mekuthakathe ufakani? Uyakuthosa, kuhlohlozele lapha amafutha ahlohlozele, awuthi anyanisi wakhe asithi ispice. But yini or mother-in-law kubo supreme paprika, kube barbecue spices, chicken spices, turmeric, or garlic spices, kube yini. There are many spices akhona lapha emhlabeni. Bese yakuthaka, athi umuntu ngisakuthakatha ukudla kancane. All these spices, mind you, they have salt kwayona. And usawoti, this is something very powerful. Abantu abayinga understand ngosawoti. Ngiyelizwa kithi athi umuntu xosha umoya. Umoya ushaya ngani, ushaya ngosawoti angithi. Uyazi ukuthi into ngeke uzixoshe ngento engayazi. Wena umuntu physical kanje, you can never fight with something spiritual because you are a physical being. But the only way you can fight something, you can only fight with something that you see, something efana nawe. A physical being can only fight with a physical being. Ingane can only fight with ingane. Omdala can only fight with omdala. I hope people can understand Remangiti. Only a spirit can fight with the spirit. That is why utuxosha umoya ngokufafaza ngosawoti, because usawoti has got its own spirit. Esikwazi ukuthi sibonane naloya moya lo ispoke, wena ongawubona ngithi ebese uyabaleka loya moya because usubona these kind of spirits esikulo sawoti. So tell me people, if all the type of food okudlayo kufakiwe kwathakwa kwafaka lo muthi obizwa ngosawoti ongumoya, then masisungena kuwena awuzohlala ungumoya, awuzohlala ufuna omunye usawoti, awuzohlala ufune more and more, busy doing what? Busy destroying and killing your exact emotions, busy destroying your inner self. By what? By these kind of salt. You must wake up, people of God. Konakele kakhulu lapha emhlabeni. Ziningi indlela abantu abalwisa ngazo
abanganakile, abangaboni, futhi abangeke bazitshela ukuthi okay, sengaliswa ngale ndlela, because siphila isikhathi lapho khona, like I said, isithe sizozama indlela ukuthi where is your power, where is your own energy, wathola pha amandla, ebese mase sidile nalokho sizokubeka at 0 level, ebese siyakhwela phezu kwakho, sikhwelele ukuthi siqede ngawe, finish and clear. This word elithi ukuthaka, it is a short word for ukuthakatha. Siphila ezikhathini ezinzima lapho khona ubuthakathi bungekho emoyeni kuphela, noma ngemithi, noma ngezikhafulo, noma ngamadliso nokunye, kodwa njengamanje kuzo zonke izinto ezifaka abantu phakathi. La kunomuntu khona phakathi khona ubuthakathi, I promise you. Wherever there is a human being, there definitely is ubuthakathi. Because why? Kunomona ogcwele. It's either usurrounde abantu, wasurrounda imoya, or obuswa isitha, because isitha ngale nkathi sibusa wena muntu, sikubusa sikunikeze leya character yokuba nomona, and then masunomona uthi loyana indaba engcono kunami, loyana indaba enayo yonke into, loyana indaba e1 no 2 no 3, loyo mona loyo ukwenza ucabanga ukuthi ngcono ngimthakathe, ngcono ngiqede ngaye, ngcono ngenze 1 no 2 no 3, ngcono ngimdlise khona uzothatha isoka lakhe, ngcono ngimdlise khona ngizombulala, ngithatha umyeni wakhe yena unemali, ngeke phela usisi wami nananina, njalo nje zonke izinto zakhe ziyamlungela, ubephasa kahle esikoleni, njengamanje useshadile, wathola indoda enemali, bese uyamthakatha, umbulale dead usisi wakho ngomona something ebikade itshalwe umoya wobumnyama, itshala in your own brain and mind, so that's when uzofuna indlela ukuthi ngingashwankathela kangakanani ngiqede ngaloya mngani wami emuhle kangaka, njalo yena nje yonke into yakhe yamlungela, enjalo esikoleni wayiphasa kahle kunathi sonke, waphuma ngo-A bodwa, njengamanje uthola umsebenzi kanokusho kuyi-CA kwibhenki elikhulu nawo wonke FNB, uyena ophethe, njengamanje unemoto ngqovu, njengamanje useshadile, washada nodokotela, awungeke umngane, njalo nje zonke izinto ziyamlungela, and then lo moya loyo bese usuhleli kuwena, uhambe uye egodlweni zabathakathi uthi ngifuna ukuqeda ngaye, sengikhathele uyena. It isn't something evele yayiqhamukela kwena, but it is a certain spirit that's triggered wena ukuthi uzame something somehow to destroy, because njengamanje masusumbulala, you are ending umphefumulo wakhe lo ozungezwe imizwa yakhe, ozungezwe iwili yakhe, ozungezwe ingqondo yakhe. So if you kill that person, iwili yakhe akasakwazi ukwenza into ayithandayo, usumdlisila ngithi, usumfakela u1 no 2 no 3, wamenzela isichitho, wamkhafula ebusuku, wabiza igama lakhe emthini nani, uyavuka ekuseni umngane wakho akasabona emehlweni, akasakwazi kumsebenzini, uyavuka ingqondo yakhe akasakwazi ukuyisebenzisa, hambe isikhathi uphinde umshaye ngesinye isichitho futhi abe ne-stroke, uphinde umshaye ngesinye isichitho futhi aphelelwe impilo yakhe. Ubuthakathi lobo ungafuneki ezulwini, athi ubaba uNkulunkulu abenza kunje abasoze balibona ifa lombuso kaNkulunkulu. So ubuthakathi abusekho kuphela kulezi zinto lezi, but sekukona yonke into, ikakhulukazi ekudleni, ngokuba umuntu angephile ngaphandle kokudla. Ngakho-ke nakho kuvele kwaba enkulu i-target ukuthola nokuzuza abantu abaningi ekubasuseni kwimvelaphi yabo, kubabeke engcupheni naseduzane kangakanani nethuna kungakafanele. Because into esenzile sithathe i-mindset yakho sayibeka, sathi gibela phezu kwelokhunjani kwebhakede, thatha nayo intambo, beka la emqaleni. Siyazi ukuthi ngelinye ilanga sizoqhamuka sona sikhahlele leli bhakede, and then le ntambo oyibekela emqaleni izobe sikinya ikubulala. Ngani? Ngokuthi sik-introducele ukudla okungafanele for umzimba wakho, ukudla okukubulala kancane, ukudla okudestroya imizwa yakho, ukudla okukudalela izifo zenhliziyo, ukudla okushwankathele kwenza impilo yakho ibe mfishane, because
the more you eat something that is not right for wena, that is the more you are digging your own grave. There's your own grave, and that is the more uthatha intambo uyibeka la. Isitha sothi ngelinye ilanga mase sekukhulile izinga le-BP, lakhula izinga le-cancer, bese sithi-ke qhamuke sekukhahlela ibhakede kamnandi, ebese you die. So izinga selikhule kakhulu, angeke usakwazi ukusurvive, and then you will die at the spot. So singabantu, uNkulunkulu umenzi wezulu nomhlaba, umdali wethu sonke, wasidala wasibumba ngomhlabathi, ne? So ngale nkathi sibumba ngomhlabathi, imzimba yethu le flesh le, it is made out of that soil le oyibunayo. That is why futhi sifana nayo inhlabathi, even in color siba mnyama siba nje, because we come from the same ground, the same soil, and lobe bumba lobe uNkulunkulu wabuthatha wabuhlanganisa wase wasidala ngendlela esingayo njengamanje. So if sidalwe ngomhlabathi, kusobala ukuthi imizimba yethu the only strength ingasithola kwini izinto ezivela emhlabathini. Akukho nokukodwa okuyimpilo kithi, I promise you and I repeat that. Akukho nokukodwa okuyimpilo kithi ngaphandle noma okudlula izithelo kanye nemifino. Izithelo zivela phi? Emhlabathini. Imifino ivela phi? Emhlabathini. Okuyiyona enikeza number 1 amanzi anele emzimbeni. Mawudla orange likunikeza amanzi anele. Mawudla ikhabe, watermelon, likunikeza amanzi anele, because ikhabe is made out of water already. Mawudla apple linamanzi anele. Mawudla pear linamanzi anele. Ama grapes anamanzi anele. Actually mostly wonke ama fruits, ilintshi linamanzi anele. Even ama veggie, ithanga uzoliboyela nje linjalo linamanzi anele. What else? Kuningi, kunamanzi akhona vele anele adingwa umzimba wakho. So uzothini ke? And lamanzi lawa asuke edingwa yilona lonke ilunga lomzimba wakho. It's just one orange. Elodwa nje orange usutha into ongakazi wayibona. Udla ama grapes uwadle ekseni kuphela, noma udle iapple kuphela ekseni, awushoti ngalutho. So lonke ilunga lomzimba wakho, lamanzi lawo lwathola in these vegetables, in these fruits, asuke more than enough. Because wonke lama fruits nalama veg anama vitamini, anama nutrients, anama carbohydrates, anama minerals, nokunye okubalekile uJehova ubaba ohlala ekhayizulwini ayethe usihlelela kona ukuba sikudle. Let us read into incwadi yaGenesis 1. Soqala lapha verse verse 29. Uthi uNkulunkulu wathi, bhekani, ngiyaninika yonke imifino ethela imbewu esemhlabeni wonke, nemithi yonke okukuyo izithelo zomuthi, oveza imbewu kube ngukudla kwenu. Kube yini? Ngukudla kwenu. So zonke izihlahla eziwumuthi othela imbewu, zonke isihlahla esithelayo, it is your food for you to eat. All these isihlahla zabanana ukudla kwakho lo, isihlahla samango ukudla kwakho lo, kotapeya ukudla kwakho lo. And abanye abantu baze bathi umzimba uyawudinga nje amafutha. Amafutha ayatholakala kotapeya. Umzimba uyakudinga nje ukuthi kuyatholakala kulesi sihlahla, kuyatholakala kulesi sihlahla. Umzimba wakho uyakudinga nje ushukela, uyatholakala kumango. Umzimba wakho uyakudinga nje ukuthi etholakala kwipeya. So ungathi kushodana, ungathi kudingakalani? Umzimba uyadinga i-acid, uyatholakala kutamatisi. Umzimba uyadinga ustarch, naka amazambane, istarch siyatholakala lapha. Umzimba udinga ushukela wanele, ubhatata awunoshukela wanele. Umzimba uyadinga usawoti, amadumbe anosawoti. So konke uNkulunkulu wakuphelelisa, konke uNkulunkulu wakudanga ngenjongo nangenhloso. Even amakinati, they have their own souls okudinga umzimba wakho. And yazi indlela engithanda ngayo uNkulunkulu, yazi uyamangalisa ubaba wethu ohlala ekhaya ezulwini. Wabona ngelinye ilanga ukuthi yazi
abantu bayoshelela badle ongafanelekile. That is why he created us with ama-pores. Izimbobo lezi was-createla nembobo leya yangemuva to remove all the waste. Kusizana ukuthi ngaso sonke isikhathi ufake into ezodinga ukuthi iphinde iphume futhi. Let's say udla ama-chips anespice, anosawoti, anamafutha, anazo zonke lezi zinto. Uthi masuhamba usuyamfoma, usuyajuluka. Why? Because kuphuma i-waste. Sonke siyazi ukuthi yonke into engadingeka emzimbeni iyaphuma because isuke izokubulala, izokulimaza. Even noma uye toilet usuke usuyokhipha i-waste ngaso sonke isikhathi, lokhu ongadingeki because umzimba usuke usukuthathile wakuhlela, wakuhlunga konke okudingakalayo ngithi, wakuyisa konke amalungu omzimba, bese lokhu okuphumayo suke sekuyi-waste. So what's the use of eating something if it is gonna be waste at the end of the day? What's the use? Njengamanje you are busy eating whatever oyidlayo ngoba uthi kumnandi, kodwa kumele uyikhiphe futhi. But ayiwoza kumele ujime nani sugcwele amafutha nani. Akumnandi ukujima. Akumnandi ke inhlobo. Usuyagijima manje uzama ukukhipha lamafutha ubuwafakelana kwasekuqaleni engadingeki. Ngoba ubaba usithandile yazi. Ukuba sinawo lama-pores ngabe kwenzakalani? Ngabe kuvalelana fungelane konke kusawuthi konke kwamafutha ugcina kusilimaza kusibulala. But uyakhipha bohle ekhayisweni. When you sweat kuphume konke ongakudingi. Kuphume konke ungcola. And enye into futhi abantu abayenza kakhulu, they eat bad, and they even at the end of the day they curse uNkulunkulu. Baqalekisa yena umdali wezulu nomhlaba. Athi umuntu ngikwazi washisa, kaze ngashisa lobuka nje ngijuluke, ngimfoma, ngimanzi, nginjani, awusasavelelwa ilanga. You are the one who ate something ezokwenza ukuthi uswethe ngale ndlela. And njengamanje usuyaswetha, usuyashiselwa, usuyanuka. You are cursing the same God. Uyena othe idla ama-chips. Uyena othe idla igwinya lishisa ilanga linje. Uyena othe phuza udrink okufakela wonke lo shukela nazo zonke lezi zinto. And now you end up cursing God. So kudala abantu babephila ngemifino, bephila ngamathanga, bephila ngeinkobe, bephila ngobhontshisi, bephila ngazo zonke lezi zinto lezi. Athi umuntu ayadingeka phela ama-proteins emzimbeni, edingeka i-iron. Ayitholakala ibhontshisi, ama-proteins awatholakala ibhontshisi. I-iron lokhuluma ngayo ayitholakala ibhontshisi, ayitholakala kuthiwa yini imfino yey'ntanga. Kuyatholakala lapho. And babedla lonke uhlobo lesithelo bengakuthakanga ngalutho. They weren't adding anything. And babephila isikhathi eside. Okhokho bethu befika ku-100 years, befika ku-105, 110. Why? Because they were eating izinto eziyimpilo zodwa. Izinto ezidinga umzimba zodwa. Thola ukuthi mawubusika kumila inipinashi kudliwe zona, kumila obhitruthi kudliwe bona, kumila carrot kudliwe bona. Makuyihlobo kumila umbila kudliwe wona, inkobe kudliwe zona. Kumila yonke into emila ngaleso sikhathi kudliwa because kuwazeka ukuthi iyona into idinga umzimba ngalesi sikhathi. Iyona into idinga umzimba wakho ngalomzuzu nangalesi sikhathi sonyaka. And babehlezi bewumqimane, behamba long distances, besebenza long hours. Ahlala ugogo wensimini usuku lonke. Why? Because udle imfino, uvuka ekseni wazidlela isigwamba, uvuka ekseni wayidlela isijingi, uvuka ekseni wadla imifino, uvuka ekseni wadla umbila. Ahlala ensimini alime engakhathali. Umkhulu alusa inkomo ayifune emadlelweni usuku lonke ezulazula, ahambe nezimvu because into ababeyidla yayibanikeza amandla ngendlela eyisimanga. And bengenazo nhlobo izifo. Bengagulwa ngobuntu ugogo ekhwehlela. Ini abogogo abakhwehlelile sebephathwa amathambo ilabo gogo laba abadlile into zesilungu. Labo gogo abaqaleke manje ke baphuza omakhofi ke. Athi hayi umlungu wami uthele right coffee angiphuze lona nani. Ogogo abadle lezi zinto lezi engekho right. Ibona kade sebegula ke bephethwe amathambo. Athi hawu nkosema amathambo nani avese sigula avese because ibona bese beqale bedla izinto ezingekho right ezi-wrong bekade
bengadalelwanga zona lezi ezidliwayo njengamanje. So siphila esikhathini lapho khona yonke into ekhona njengamanje isithakiwe, inemithi thizeni. I quote nje from this guy on YouTube. Uthi if siqhamuka ema-labs, if thina besakhiwe ema-labs, sakhiwa ngemshini, sakhiwa nani, then ngabe kusifanele lokudla lokhu kwakhiwe ema-labs. But ngoba sakhiwe ngomhlabathi, ukudla kusifanele lokhu kuvela emhlabathini. It's like expecting ifoni ukuthi uyi-charge ngamanzi ibe ingenziwanga ngamanzi. The fact that isurvive ngogesi, idinga ugesi to charge it, and then mase si-chargeile ngogesi ila iba ne-battery. Yini i-battery? Amandla ukuthi iphinde isebenze. But if you're going to charge it with water, la ungadesignanga ngawo, yadalwa ngawo, izokwenzakalani kuyona? Izofa. So if thina abantu njengamanje siphila esikhathini lapho khona sesiphila ngokudla kwasema-labs, angithi ama-noodles, ama-cereal, zibuza ukuthi qhamukaphi le nto le qhamuka isingaka. Ama-rice crisps ngathi kuyi-rice le nto iqhamuka isivele sinoshukela, sinosawoti, isi-ready, isi-right. Ivelaphi? Uqhamukephi lo sawoti lo? Ufake kanjani lo shukela lo? Mina siqhamuka sengiyadla nje, sengifaka ubisi kuphela. Kuvelephi? Because kudala sasazi ukuthi okay, amasi siwathola enkomeni, iyasengwa inkomo, kuphuma ubisi, siphuza ubisi lolo esilibonayo ukuthi liphuma enkomeni same time angithi, bese siyalahlalisa ubisi lokhu njani luvuthiswe or lulindiswe or whatsoever, bese kuphuma amasi, kudliwa amasi. Into esiyibonile ukuthi okay, iqhamuke la nala. Siyazi ukuthi okay, nanku upholoni uqhamuka enkomeni, nanku cheese uqhamuka enkomeni, na inyama esikwe ngale ndlela. But njengamanje everything is so designed. Isiqhamuka manje isinenye taste, isiqhamuka manje isi-ready, isiqhamuka manje isilolu hlobo nalolu hlobo. Kuvelaphi? Whose hand? Which machine? Ngasiphi isikhathi, ngawuphi umzuzu? Ihlala isikhathi singakanani le nto lapha? Le machine iyagezwa yini? Iyahlanjululwa yini? Because ihlezi igaya every day and night igaya. If unongcolo ongeni lapha, khona enobonile, khona enobenendaba. Because abantu abanendaba nje manje meqedile nje umsebenzi ukuthi gcolile kunjalo hlanganaphi. Fana nomama athola ukuthi badayisela ingane esikoleni. Usephuthuma nje ukuthi ingaze ikhala insimbi noma engasuke engagezanga because ube busy epheka amagwinya kusukela ngo-3 ekseni, ebhizi enza amagwinya. Mhlawumbe uvuke wangageza ngisho ubuso, useshawa isikhathi, kumele ayoxova amagwinya. Wakhohlwa nokuthi uphume etoilet, usenzele ukuphuthuma isikhathi angithi. Usenzele ukuphuthuma ukuthi awe ma isikhathi kumele ngixova amagwinya, nangu nogesi kade umhlupha, kumele ngibhake ngenzele lezi ingane. Ukuthi uhlanganise imfaduko yakhe akayewashanga, bekade kunetha ayomesisanga, ubonile ukuthi izitsha nani sekuthatha kunjalo. Inhlama kade exove ngayizolo, washiya kanjalo ibhakede usephuthuma isikhathi ukudayisa esikoleni, uyabuya nangakusasa akasakwazi ukukwasha, use-eda khona lapho kade kunama-germs kade kunani, wena usuyaqhamuka usuzothenga igwinya, wavela imnandi igwinya lama musibani. Yena usethathe isinomi kanjani because yena ulandela imali, ulandela ukuthengisa, ulandela ukuthi staff sakhe siqhube siphusheke ebese siyafinyelela la ethanda khona because indaba isemalini. So with the fellow workers abasebenza ema-labs, abasebenza kuzonke lezi ndawo, factories nani, bona into abayenzayo bakhava isikhathi ufuja goduka ukuthi umshini ushiye ngawashanga namhlanje uhlanganaphi, ibhosa ayibonanga nani. So wena uzoqhamuka, you take and eat, you just take and grab because it's so nice. So if umuntu umnikeza okungekona ukuthi aphile ngakho engadalwanga ngaleyo ndlela, tell me kuzokwenzakalani kuyena? Kusobala ukuthi uzofa, angeze asinda njengaleya foni liyana engachajwanga ngomlilo kodwa yachajwa ngamanzi. It's definitely going to die because unidinga ugesi angithi, ayidingi amanzi. So thina sidinga lokho esivela kukona, which is okuvela emhlabathini, which is okuyimpilo. Hayi futhi naloko kufakile omanyolo, kwafaka lonke uhlobo nani cha. Umhlabathi nje ozivundelile nangamanzi acwebile, whether amanzi asemfuleni, whether amanzi emvula.
Because njengamanje siphila esikhathini lapho khona even noma uchelela uthi uzochelela ngamanzi asempopini akuzomila healthy ngendlela obakade amanzi asemfuleni ade ngichelela ngayo. Because akusenayo impilo amanzi asempopini anojiki, anofluoride, anayo wonke uhlobo lechemical ongalicabanga. Lokho kwenza futhi kugcina kulimala lokudla lokho okutshaliwe laphaya. So everything is so dangerous. Everything is so risky. Everything ithakathiwe. So singabantu sesiluthiwe salahlekiswa ngale ndlela ukuthi kushintshwe kithi ukubaluleka kwempilo kwaqhakambiswa ukubaluleka kwemizwa noma kwe-taste ekudleni. Njengamanje people do not come to food because of how healthy it is, how needy it is. I need this food. Ukuthi likabishi ngidinga kangakanani ukuthi lizongiboost iron. Lo bhotisi ngidinga kangakanani ukuthi uzonginika energy. Lelo hlobo le-fruits ngidinga kangakanani ukuthi izonginika vitamin C, vitamin D, vitamin E. But they come as, creamy spinach is so tasty. Creamy samp, ave simnandi kabi. Creamy what, creamy this. Mele ufake lesi spice, yazi lesi spice ave kuba mnandi kanjani uma ufake sona. Yazi uma ufake nje wa-add 1 or 2 noto wa-add ozel, wa-add ubani, wafaka imamazi, imamal, whatever oyifakayo. Mina nje ngeke ngize ngidle nje inyama engafakanga whatever akudle kudle engafanga i-chili sauce, ngafaka i-mayonnaise, ngafanga zonke lezi zinto. Ubokwenza i-research ukuthi i-mayonnaise ivelaphi. Just do your own research. Small research. Ukuthi lento isiqhamuka isiyelo kanjena ivelaphi kufakweni kangaka. You will find a lot of information obukade ungayicabanganga, obukade ungayitshela ukuthi kanti kunje, kanti ngibulawa kanje, kanti ngisi-suicide kangaka. Because when you take nge-taste ukuthi kumnandi kabi, coleslaw imnandi kabi, mayonnaise masihlanganise namazambane imnandi kabi, mayonnaise masihlanganise ne-spaghetti or ne-twist, lesi spaghetti lesi si-round kanje, wafaka i-mayonnaise, wafaka i-aromat yakho kumnandi kabi, iqanda lakhe libhoyiliwe, walifaka i-mayonnaise, walifaka i-aromat yakho, wafaka i-chili, wafaka isosi yasehontshozi, isosi yasenandosi kumnandi kabi. Ask yourself deep questions. Where do all these things come from? So it's like umuntu othanda abantu besilisa noma othanda abantu besifazane oyisifebe. Yes, igama nje linjalo alijiki, uyisifebe. Yena uza ngengqondo ukuthi ngiyabathanda futhi kumnandi, I enjoy this and that, I enjoy their company, I enjoy cansi, I enjoy zonke lezi zinto. Akhohlwe ukuthi kunezifo behind, because the more you intersex yourself, you intercourse yourself, uyesifweni la uyakhona, yakwi-HIV, yakwi-AIDS la uyakhona. Yes, kuba mnandi, you're gonna have all the fun ngaleso sikhathi nisa-enjoyana nani, nisakhiphana nisenze zonke lezo zinto. Nalo munye uthi wena ufuna inhliziyo enhle, wena yazi ungisiza ngokuthi, wena ukuthi nokuthi nokuthi. But all these people, they've got different let me say, they've got their different diseases, they've got their different things ezahlukene base zingena la kuwena zizokhuzana. So you come to them wena ngenjongo yobumnandi, ngenjongo yefun, ngenjongo yokuyithabisa noku-enjoy, forgetting ukuthi there is a certain outcome ahead ekulindile, le ongayinakile, le ongayiqhakashekile, le ongayiqaphelile. Because umjolo uzo-enjoy ngaleso sikhathi, not realizing ukuthi lobo bumnandi, lobo besikhashana, khona into obuyinciphisayo kuwena. Mowesifazane, it's either kunciphisa i-value yakho noma lukudalela kumithise uzale inqwaba yengane. The more uzala i-value yancipha. Now umuntu wesilisa, the more uzala, you are causing a lot of problem for yourself. Ukuthi masungena emshadweni lezi ingane lezi uzozenze njani? Qale phansi ziyabomamaza, qale phansi zohlupha unkosikazi wakho. There are many troubles abantu abayifaka kuwona. So lento ifana nomlilo. Bona kumnandi ukotha ngoba usukushisa, usukufudumalisa, kodwa not forgetting ukuthi uyakufudumalisa wena ngithi, kodwa khona lamaphepha lawa ovuthele nowavuthisayo
ngaleso sikhathi. Yes, when uyawater, but uvuthisa ini lo mlilo? Amaphepha. And the more wavuthisa, wakhanda umlotha. So uyashisa wena uyababa uleso skate esingeqiwa umuntu, leso skate esishawa wona wonke umuntu. But uyancipha. Uyashisa impela. Uyashisa futhi nasebhedeni, but uyancipha your value. Konke enciphayo ngawe. So abantu they come to food ngenjongokuthi kumnandi. Uwe ma azange ngibabela kamnandi ama-hot wings. Uwe ma it's so spicy, it's so tasty. Yabo nje bekushisa olimini leyo chicken licking ma-hot wings aka-KFC. Ashisa kanjalo nesibindi sakho. Ashisa kanjalo nezinto zakho. Akushisa exactly nasesiswini sakho. So njengamanje lapha emhlabeni yonke into ingemali, ingebhizinisi. People of God, you need to understand that. Everything is about business. Wonke umuntu uzifunela okwakhe, okuzoba nenzuzo kuye, okuzoba nosizo kuye, kuma interest akhe. So labo uNkulunkulu abahlalele ukuthaka nokufaka imithi ekudleni beholwa ubumnyama namacebo esitha bayasebenza kakhulu ngokuzikhandla ekuqedeni ngezimpilo zabantu kulezi zikhathi zokugcina. I once said to you by the start of this video, kufuneka la mandla ekhona, kufuneka la uqine khona, bese kupress lapho ucindezele lapho. Abantu kubonakalile ukuthi amandla abo asekuthenini badla kahle, bakwazi ukuwalk ama long distance, bakwazi ukwenza yonke into futhi bakwazi ukuconnecta noNkulunkulu nezulu if benza kahle, because that is when they are healthy. That is when uJehova ehlala kubona. That is when they can be pure, babe ngcwele ngaso sonke isikhathi. But if beshiswe balahlekiswa ekudleni okufanelekile obanikeza amandla, that is when they lose all the power. Tell me njengamanje, I even realize, even when it comes to ingane, thola ukuthi ibuye esikoleni kade idla esikoleni, idla amagwinya, idla ama-chips, idla konke lokhu, ithi ibuye esikoleni idakaze phansi. A 7-year-old uthi uyayithuma gijima esitolo, ngikhathele kabi mina gogo, ngeke. Umbuzo uthi ukhathazwa yini? Ila mafutha lawo kade waxhafuza, ilo sawoti kade udla esikoleni, bafakela ingane ukudla okungekho right. Nasekhaya yafika idla the same thing. Ekseni ihambe idle the same cereal. Kwiparish layo ifake ushukela ungaka, sidadada. Ekseni ihambe idle itiye elinesidadada soshukela, isidadada sobisi, icaffeine ecoffee. Ihambe idle isinkwa esino-cheese, isinkwa esinopholoni, kufakwe peanut butter inosawoti wayo noshukela wayo, irami nama-chemicals wayo. Kuningi bantwana bakaNkulunkulu, kuningi, kuyasilahlekisa, kuyasiluthekisa, and sisenkingeni if singanakeli, singabhekile. So ziningi izinto ezibulalayo esezidliwa egameni lobumnandi, egameni lokunambitheka, egameni lokuzijabulisa. Because many people, they come to food athi uyayijabulisa. I'm just spoiling myself with these treats, with these donuts. I'm spoiling myself with this kind of fast food. Uyazispoila, uyazinelisa. Uzispoila ngokuyibulala. Uzispoila ngokuthatha intambo uyibeke la. Kanye nokujoveka kozo. Baningi asebejovekile ekudleni, sebeyama-addict ukudla. People abanama-obesity, asebekibile, sebeyidudle bengakathi umuntu ngeke ngikwazi. Aliphela usuku ungawadlanga amakhekhe, usuyi-addict yawo. Aliphela usuku mina ngaphuza ngitiye, usuyi-addict yaleya caffeine. Awuhlukile nomuntu obhemayo wena insango, because i-caffeine, it is the same as ukuwayi. Aliphela usuku mina ngithanda kabi ijuice, awudrinki, angihlala nje mina udrink ungeke efrijini. Ngisebenza ngeke ngize ngikwazi. You are killing yourself. You are killing your emotions. Because le mithi le elama-chemicals le, idila nemizwa yakho, idila nama-emotions akho. That is why ngaso sonke isikhathi you will feel like,
I feel like having this, I feel like having this type, I feel like. So ziningi izinto ey'bulalayo lapha emhlabeni ngoba yonke into enomuthi isuke inomoya phakathi. Zibuza ukuthi kwenzeka kanjani umuntu ebusuku akwazi ukubeka umuthi la athi sibanibani okwasibanibani ngifuna ukuthi ungithande bese ngokuthi ebese umuthi uhamba straight uye kuloyo muntu loyo asuke emkhafula ngaleso sikhathi. Zibuza ukuthi kwenzeka kanjani. It is because lento ihamba ngomoya, ihamba in the realm of the spirit. It is a spirit thizeni esingumoya esihambe sifike engqondweni yaloya muntu avuke kusene semcabanga ethi yazi unomusa akeve muhle yazi ngakade ngamnakile kanti umuhle kangaka futhi ave lungile yazi because usemkhafulele ebusuku wathi ngifuna ukuthi ungithande, ngifuna ukuthi ungenzele 1 2 3 athi so yonke into ewumuthi phakathi inomoya thizeni. Zibuzeke if this chemical iwumuthi inani le esekudleni, yini le efaka ekudleni eyenza ukuthi wena ukuthande kangaka lokudla, yini le efaka ekudleni ethi enza ukuthi njalo ngenyanga wena uthi awuhlale efrijini ungenayo lokhu njani imayonnaise, awuhlale efrijini wena ungenazo lesi spice, awuhlale ungenayo le sauce, awuhlale ungenako lokhu, awuhlale nje wena ungenawo sawoti ekhabethini lakho. Angihlale nje mina ungeke ngithanda kabe spice sokuthi mina nje rice lami ngeke ngilidle imihlobo elinjalo lingibuka ngeke. Zibuza ukuthi inani kanti lento kangaka, why uyifuna kangaka, why ngathi uyilangazelele ngathi ungayidla njalo. And another unfortunate part ngazo zonke lezi zinto ukuthi abantu abaningi especially esibuyele emakholweni ngithanda kabi amakholwa mina ngoba iwona amele ngabe bamba iqiniso alishumele ezizweni zonke. Zibuza ukuthi if uyikholwa why sekuba nzima kangaka ukuthi uzile ukudla, uthi uzile ushawe ikhanda ushawe inzululwane ushawe uyifune ngempela lento oyifunayo. It is because inomoya ohlela ngaphakathi kuwena ngalezi zinto ohlezi uzile useyifuna ke manje noma ungasathandi useyifuna ke manje iseyibiza. Udlula ngakho KFC usuyayihalela, udlula ngakho untshisi usuyayihalela because uyidlile idla kuwena iyayifuna manje. And the more lento le iumoya ehlala kuwena iumuthi ikwenza unganaki ukuthi how dangerous it is, ikwenza unganaki ukuthi ingozi kangakanani kuwena. Wena uza ngobumnandi obuzwayo nje kuphela, imnandi it's so tasty, imnandi because iba tasty la ezindebeni zakho kuphela kanti usuyalimala kakhulukazi when it comes to junk food. Nayo ke indaba enkulu bantwana baNkulunkulu, indaba enzima futhi ukudlula zonke indaba ekhona emhlabeni. Yabona junk food, this is the most problematic thing emhlabeni wonke jikelele. Asibuyele kuleli gama lithi junk. Into eyijunk edinga ukulahla ngithi, into eyijunk edingcolile ngithi, into eyijunk edinga ukuthathwa ifake kuphi emgqomeni, into edinga ukuthatha uhambe njani uyilahla. So wenzani mawudla junk? Ulahla ukungcola ngaphakathi kuwena, ulahla udoti ngaphakathi kuwena in the name of kumnandi, in the name of kuyanambitheka, in the name of kuyazwakala kuku-taste kunjani, but ufaka udoti ngaphakathi kuwena. Nanka ama-fried, they're so tasty. Namafutha lento, ine-spicy lento. Mina ngeke ngizwe ngadla ama-fried adum nje kanjalo ngeke awadleka wanambitheki. Ufaka ufaka isauce, ufaka ichili, ufaka imayonnaise, ufaka mustard, ufake konke lokho, ufake whatever oyifakayo bese kuyikhana isidleka. Ispice yakho sinosawoti. Phina ama-fried akho ufuna ukwafaka usawoti. Avela xhafuza kade vele ebhukude emafutheni, anamafutha ngaphakathi, anamafutha ngaphandle. They're so tasty. Nali gunya lakho kade libhukude emafutheni. Kwa uflour it's problematic kwawona unama chemicals. Usubhukude emafutheni, wabhukude emafutheni, amafutha agcwele ngaphakathi. Uyaqhamuka wena, it's so nice. Unani igwinya linoshukela, linani igwinya linosawoti, linani igwinya linembiliso ledakwa imizwa yakho. Unganaki ukuthi lento ikubulala kangakanani, uthatha ngobumnandi.
Suka futhi igwinya lakho uzolifakani? Uzolifaka wona ama-fried lawa namafutha kwawona. Suka futhi igwinya lakho uzolifakani? Uzolifaka i-Russian lelo ongalazi ukuthi lifakweni. Ama-Russian bawethu anokwenza ama-research ukuthi lento isiqhamuka isikufaka uplastic inani kahle kahle umthetho wephakathi. Leli Vienna leli sengiliza selithesti kangaka linani ngaphakathi. Ezinye zibizwe ngezama-vegetarian. Vegetarian sausages, vegetarian what. And ave nosawoti liyanto. Ubone ngampela ukuthi isuke ithakiwe yathakathwa kwayona. Yenzela labantu abathi abayidla inyama. Kanti nabo basaluthekiswa basalahlekiswa ngendlela efanayo because inama-chemicals nayo phakathi. Gwinya lakho ulivule, ulifake kamnandi okufakayo. Ufike uphinde upataze ufake ama-fried, uphinde upataze ufake isosi, uyapata. Kuningi, kuyafoncelana, uzokufaka la kuwena, uzofaka ukungcola ngaphakathi kuwena. Nayi ipizza yakho. Uloti wakho. Ufake ispice sakho, wagcotsha leyo sauce leyo, kwathakwa-ke, kwafaka ubacon, kwafaka ama-ribs, kwafaka lonke uhlobo depende kwipizza yakho. Kwafaka leyo chicken ongayazi ukuthi ivelaphi. Kwafaka whatever uyithandayo elangazelela ngaso sikhathi. Ziqhamukaphi zonke lezi zinto? Zivela emhlabathini. Nayi ibhega yakho. Bhakiwe kuqala le ngaphakathi la ingaphansi labhakala isinka lafaka imbiliso, lafaka ushukela, lafaka usawoti. Ayiqale ibhega yakho ifake-ke manje, ifake usosi. Phinde ibhega yakho izofaka ucheese. Ifake leya nyama leya yebhega. Iyona burger kahle kahle that meat ongayazi ukuthi ifakwe ini. Lezi zinto kusuke kufakwe amehlo, kwafakwa zonke lezi zinto kwahlanganiswa, kwathakwa and njengamanje akusagcini ngokufakwa inyama zangampela, sekufakwa ngisho human flesh. Inyama yomuntu because it's all about business. It's all about ukudayiswa nokuthengwa. Ifakwe leyo bheka leyo. Kufakwe whatever ifakwayo. Phinde phinde ngaphezulu. Nanga ama-fried eceleni, nanga udrink eceleni. Uthande yakephi wena ibheka yaka-McDonald's. Uthande yakephi ibheka. Uthande at the back labantu abazenzayo, the fellow workers. How sure are you ukuthi leya msebenzi leyana mhlawumbe bengashoniwe kuba ungcolile ezandleni? Mhlawumbe kade ekhipha isisu ungayizolo ungcolile lo muntu. Abahlaba kasigezanga izandla zakhe. Mhlawumbe uphuma etoilet uphuthuma isikhathi somsebenzi ingaze ngibone iboss ukuthi kade ngitshotshile ngayo etoilet. Siyagijima usezothintela wena ibheka yakho wena uyaqhamuka uyathatha uyadla. There's so much dirt. There's so much ubuthakathi ekudleni. There's so much okubulala. Naka ama-chips. I remember nje esikoleni omunye uthisha wami wake wasenzela i-experiment. Wathi niyawadla impela ama-chips bantwana bami. Niyawaqhafaza impela futhi ngiyazi amnandi. Wavela wathatha. Wathi ubuke uthatha ama-chips uwavuthisa ubone ukuthi kuzokwenzakalani ngawo. Ukuthi ngeke azavuthe yini. And uma uvuthisa kampela ama-chips ayavutha. Uzoyibuza ukuthi hayibo. Lento mayivutha kanje inzani esiswini sami. And I remember there's one of abafundi seke safunda nabo esikoleni. Wayehlezi njalo ekseni edla ofuqu. La ma-chips lawa sebizwa ngesichitho manje. Yabona ukubovu kakhulu. Lokho awubazi nje kusepheshana elincane. Le nto leyana wayidla every day because kubo kunesitolo. So wayevela ithathe kubo efaka esikhwameni mhlawumbe afaka awu-5 noma awu-10. Awadle yedwa. Uyowadla ofoqo ulimi lakhe lube bomvu. Azam amehla akashintsha abe bomvu and wagula walala esibhedlela ngenxa yokudla le nto. Wayidla every day ekseni, njalo ekseni. Because these things are a killer. Ama-chips vele uza ngomqondo ukuthi amnandi. But bokubuka lapha ngemuva, read those ingredients. Oh, gluten lab. Oh, phosphates, whatever. All those chemicals. Enzani? Bhala kuthiwa excessive salt, antioxidant. E30, 330,
i-330 whatever, i-650. Sibuze lezi number zisho ukuthini? Onke lama code asho ukuthini? Ameleni. Kunokuthi uthathe nje go. Because amashisa adliwa kanjalo manje go. Wathele. Kanti you are dirtying yourself. You are filling yourself with so much junk. Unani kahle lapha ngaphakathi? Unomgqomo kahle wena. Ukulahla nje wonke udodo ogcwele lapha emhlabeni. Uyalahla nje uyalahlisa nje uyaphosa. Kusho ukuthi umzimba kaNkulunkulu umgqomo kahle. Uthi umzimba kaNkulunkulu indawo yokulahlela noma yini oyithandayo wena ukuthi uyilahlele. And then ngokwenza njalo you are killing and destroying yourself. Nakho ke indaba enkulu amakhekhe. Amakhekhe ayi-addiction bantu baNkulunkulu, please note that. Ikhekhe lifakwe izinto eziningi. Luckily, I've had an experience of baking. Emakhekheni kufakwa izinkomishi zamafutha. Kufakwe irama yonke ephelele. Kufakwe izinkomishi zoshukela. Kufakwe usawoti. Kufakwe ikhala le ichemical kwayona. Kufakwe qwaba amaqanda. Kufakwe izinkomishi zobisi. Kufakwe so many things. Phinde uzothi kuthasa imbiliso. Kufakwe izinto eziningi kwikhekhe. Wena uzoliza li-taste limnandi. Linano cream limnandi. People of God, we must underline and note. These things are a killer. And amakhekhe uzothi ungathanda kabi mina ngeke nje akuphelisa ungadla ngekhekhe. It's so tasty. Ngidinga ushukela. These things are a killer. You are so addicted to it. Ngalendlela ukuthi usuyifuna manje noma ungathandi. Usuyilangazelela manje noma ungasathandi. Chocolate. Indaba enkulu. Abantu bayispoila ngawo ngithi it's a treat. It's something nice. Mbuke ngisho abelungu. Yazi abelungu ngeke uzumthola umlungu edle islep sonke singaka asiqokontela siqede yedwa. Ngoba uyazi ukuthi lento ingozi kangakanani. Bathi uthi nje kuthasi uqhephula. Umlungu chocolate ungahlala for as good as 6 months. Elibele nje thasi. Because yazi ukuthi how dangerous this thing is. Thina abantu abamnyama ngoba kuzona into zethu lezi. Uza nge-full force wena. Uqede lonke i-cardboard leli what is it called lo chocolate? Is it Swiss roll or something like that? Lo all round kanti. Isilephu siqede usonke wedwa uncishane naso. Libe luzidlela isikhwameni qampu. Faka emlomeni. Uzibulale wedwa. Spoiling your girlfriend utshela ukuthi uyamthanda. Umthanda ngokumbulala. Nalonke uhlobo lwesweet, i-dick sweet. Any type. Marshmallows. Lento le yakhiwe ngengulube. Iyangcolisa. Ama-cereal. Qhamuka isiroliwe lento le. Awuyazi kuhlanganise inanani. Qhamuka sinoshukela. Ma-chalk. What is it? Le cereal le. Chalk whatsoever. Chalk chip whatsoever. Athi idleka ngisho yodwa. Ama-cornflakes. Ama-with bigs. Sesithakiwe lezi zinto sofaka ubisi kuphela. And abanye they add more sugar. Kuyona yonke lento. I add more sugar. Another thing, yogurt. I was so disappointed when I did the research in yogurt. Ukuthi kanti pharma chemicals awu-5. The so-called yogurt ozoyihlanganisa naleya muesli yakho. Uyidle and it's so nice muesli. Kanti nama-chemicals. Ngisho kuthiwa i-plain yogurt inama-chemicals. Yini chemical? Umuthi. Cabanga imithi ewu-5 ke. Kwi-yogurt njengaka ibhlizi yakho leyo ithanda kakhulu. We live in end times, people of God. We live in bad times. Ngendlela esimanga. Coffee lakho line-caffeine. Coffee lakho liyakulimaza liyakubulala. I-drink. Noshukela i-drink. In-acid, excessive acid. Base bathi zero sugar. Bedlala ngawo. 0 caffeine. Bedlala ngawo. Benzela ukuthi ungayiyeki. Angiphathi ama-beverages. Alcohol.
kusimple-ke siyakwazi nje kwakho ayixoxisi nje. Alcohol une-spirit vele baze babhale 37% spirit, moya okubulalayo, body eating spirit okubulala kancane kancane. Hot dogs nali roll lakho lakhiwe nga-something, nani iVienna lakho la, i-Russian yakho or whatsoever ufaka phezulu, pacha i-mustard, pacha whatever ipacha zayo. Imnandi vele hot dog, imnandi. But inani leya hot dog, why mele ngidle yona? At least abanye they are so smart in such a way that izinto bayazenzela bona. Abona umuntu uthi ngiyayithanda i-hot dog, ngcono ngizenzele yami homemade. Abona umuntu ngiyawuthanda uphaya, ngcono ngizenzele homemade, ngizakhele i-apple pie yami. At least it's easier because uyazazi ukuthi uthathe nje i-aphula ngqo, walipatshaza, wafaka kwi-blender yakho, wazenzela wena ngqo. Wathatha nje uflour wakho, wazenzela, wazibonela ukuthi kuphume kanjani. Unlike lo zokuthenga lapho ungazi ukuthi thintwe ngasiphi isandla, kwenziwe ngasiphi isikhathi, how much level of hygiene egciniwe kuqala. Because you will never know, people of God, you will never know. Nenyama njengamanje inyama-ke hayi-ke indaba enkulu enyameni, iyajovwa inyama. Bona inkukhu ingaka ikebile, uthi uyayihlinza uyabona ayi isikhumba sayo ayi. Yase iba nomkhwepho onjena, umkhwepho wahluka nje manje, ijoviwe. Njengamanje abantu sebedla i-human flesh eguquliwe yenziwa ngazuthi i-chicken. Akusekona lokho besicabanga abantu baNkulunkulu, asekona lokho esikufisayo, asekona lo sikulangazelelayo, konke sekushintshiwe, akusekona. Siyalahlekiswa, siyabulawa ngaso sonke isikhathi. Qaphela ufaka into ebenzako, qaphela okwenzayo, qaphela ngoba wona umgqomo isisi sakho. But isisi sakho sihlalele ukuthi sifake ukudla okuzohamba ezandleni, hambeke engqondweni, hambeke esiswini, hambeke emlenzeni, kuye zonke indawo. Hambeke wenza isikhumba sakho sicwebe sibe right. Hambeke wenza amahla akho, loyo carrots wenza amehlo akho amhlophe, abone yonke into ngendlela efanelekile. Hambeke wenza ube namandla ungakhathali. Lo bhatata yabo nje kunoshukela uzokunika i-drive libe luhamba ungakhathali. Lawo manzi lawo uzothi noma uhambe elangeni owadle e-aphuleni lakho noma wadle orentshini lakho, uzothi noma uhambe elangeni ungazizwa u-dehydrated. Spicy, any spicy food ongayicabanga, kudla kwamaNdiya laba, samosa, whatsoever, siney'payisi ungazazi. They are too salty, too sweet. Donuts are so nice, they are the best, but it's so sweet. Uthi usuyidlela i-donut ushawe ikhanda elinzima. So yonke into njengamanje ayisenalo uhlobo lukashukela olujwayelekile oluvela kumoba ngendlela kumele ngabe kuba kanjalo. Usawoti uyabulala uwodwa because uyi-spirit thizeni. Ama-spice aluhlobo oluchwe, yonke inhlobo ye-spice kusokuhlanganisiwe izinto ongazazi ongaziqondi. Because ama-spices they come from different trees esuke igxotshiwe, zonyiswa, zenziwa whatever ezenziwe kona. But they come from different species. And mostly spices they come from amaNdiya. AmaNdiya they're worshipping different gods. Uyathatha nawe kanti sekukhulekele kulabo abanye uNkulunkulu babo, uyathatha usuyadla nawe. And wahlale wazi ukuthi into uma uyikhulekela usuke uyifaka umoya thizeni. Uma ukukhulekela ukudla kwakho uthi Nkosi ngicela ukubusise lokudla, ukufaka umoya kaNkulunkulu ukuze noma kufika esiswini sakho kungakwenzi lutho, because uNkulunkulu usuke sekucwebisile wasusa yonke imoya esuke ikhona. So nabo uma bekukhulekela bekushisela lezi zinto abashisela zona, they are filling it with that certain spirit, and you just take and eat, take and grab, take and you're fulfilling yourself. So uthi uyapheka,
Number 1, erayisini lakho uzofaka iturmeric qala. Because abantu abasayithanda izinto ezinormal ngithi, abasayithanda izinto exaphisiwe, abasayithanda izinto eziyisidingo. Sebethanda lokhu asebekujwayele, lokhu oku-interesting, lokhu abathi food must be appetizing. Ukudla kumele kukuhalise usakubuka. Okay. Njengoba nje erayisini lakho ufaka iturmeric, kumele ushintshe libe yela ngithi. Fine, spice number 1. Ufake libe yela irayisi lakho impela, libe ready, libe right, libe njalo. Number 2, ufake ispice lesa curry powder bathi yini, Raja curry powder. Sinani sinezinto eziningi. Sinosawoti. I-curry powder wodwa unosawoti wayo. Unezipaisi zawo, unakho konke okuthakwe ngawo already. Usazofaka ku-curry wakho uNorox. Usazofaka usawoti, usazothi awuze uphinde uvuvuzele. Kuningi bantu baNkulunkulu, kuningi. Nosawoti futhi ufakile kuyirayisi lakho unjalo. Because irayisi lakho unestarch, uzolifaka usawoti, uphinde ulifake ispice lesi siyi-turmeric, libe yellow, libe ready. Ukhari wakho, khari wama-veg, uqale uyawuthosa, uyawuhlohlozisa ngamafutha inqwaba. Ufake u-anyanisi wakho, ufake u-curry powder, ufake usawoti. Uyayi-add futhi turmeric la. Uya-add futhi whatever u-add-ayo. Usazofaka iNorox. Usazofaka isobho, isobho linosawoti futhi kwalona. Anokufunda ama-ingredients bantu baNkulunkulu. La iNorox soup yakho ibhale ukuthi inosawoti. NeNorox lawa ama-tubes. Is it tubes, cubes, whatever? Bhale ukuthi inosawoti lento. Bhale ukuthi inespice lento. Bhale ukuthi unoshukela nani. But usawoti ufaka number 1, ufake number 2, ufake number 3. Phinde futhi naka ama-salad akho. Thatha ukotapeya wakho awuxovuze. Because abanye bawenza whatever bawenza unokotapeya, bawuxovuze. Phinde futhi uzofaka usawoti kuwona lo kotapeya. Another salt. Uyofaka usuyisalad lakho. Wenza i-butternut yakho. Inoshukela wayo, uzoyi-add another sugar. Uzoyifaka i-cinnamon. Uzoyifaka whatever oyifakayo. Because abantu sebethaka yonke into. Afakeni futhi umuntu kwi-butternut, afake irama. Pataza afake irama. Sekukuningi. Irama inama-chemicals kwayona. Sekukuningi bantu baNkulunkulu. Na i-coleslaw yakho. Uyifake i-mayonnaise. Inani i-mayonnaise? Kumafutha ku-mayonnaise. Uyibona ilula kanje, ijuicy kanje, amafutha. Yes, kufakwe iqanda nje uyibona iyelo. Isikhuphasha lesiya saxovoza. Kwahlanganisa emshini, kwafaka usawoti inqwaba. Kwafaka whatever vinegar nani. Kwase kwafaka tons and tons of amafutha. And then nje ufaka amafutha amangaka. Uyathatha la mafutha uzowafaka ekabishini lakho. I-coleslaw ngithi. And abanye bafake izipaisi i-coleslaw yabo khona izoba taste angithi. Na i-green salad yakho. Ngeke nje ngidle i-green salad mina nginayo salad dressing. Inani salad dressing akumafutha isidadada. Uzuyibona uma ungakaxukuzi ukuthi amafutha asala ngaphezulu. Nangezathi kusale lento ongayiboni kahle ukuthi yini. Nelo khunja yakho yini fita, lo cheese leyana. Lento leso uyibolisiwe eqala. Futhi intatiswe emanzini. Ngathi ibolile uma uvula iphupha nje inuka kabi. Faka i-green salad yakho. Khona izenza ibe tasty. Nama-olives anamafutha akhona. Another mafutha from i-salad dressing. Kuningi bantwana baNkulunkulu, kuningi. Uyaqhishazela kuyagcwala kuwena. Cabanga, this is just one meal. One meal. Izinto ezingaka. Usawoti ongaka. Amafutha amangaka. Ushukela ongaka. Ispice esingaka. Kwenzakalani emzimbeni wakho? Kuningi. Cabanga nje usuzodla i-dessert ke. I-dessert yakho ikhekhe linoshukela, another sugar, another salt, another mafutha.
uzofaka that yogurt yakho, mhlawumbe wenzile ama-fruits akho wafaka i-yogurt, isalad lakho angithi. Mhlawumbe udla nani ithwayini lento, i-milk tart. Inoshukela inqwaba le nto, peppermint, whatever okufaka i-yogurt yakho. Uzokudla konke, ishazi. Kuningi. Ultramel yakho inoshukela ongaka. Ice cream, uzodla no-ice cream ngaphezu kwalokho. Unani ice cream? Unoshukela. Uzoshintsha ice cream wakho uzube brown, uzube pink, uzube whatever. Ufake luyakhala luyana. Lo oyi-chemical kwayona. Iyabanda futhi lento. Kuningi. Uzoqeda lapho futhi ngeke ungaphuzi lutho. Uzophuza i-drink inoshukela ongaka. And the research says ukuthi yabona lama drink lava bazothi zero sugar, zero caffeine, zero whatsoever. Basuke befake an artificial sugar. Wena uzoza nge-full force ukuthi hayi vele usekushukela abawufakanga cause ushukela uyabulala because abantu bayazazi izinto bayalazi iqiniso. They know what is healthy and what is not healthy. So bekwazi lokho, and the people with the so-called businesses babona ukuthi ngeke ibhizinisi lethu liyafa liyaphela. So let us take something that is artificial. Bawufaka ushukela but artificial ongeke waze wanake nge-water stick. Bayifake that artificial caffeine. Kutshwala kuthiwa it's non-alcoholic, i-champagne non-alcoholic. Khona alcohol lapha. Ukuthi nje kudonswa wena kholwa. Khona uzothatha ngazi ukuthi it's non-alcoholic. These people, they know ukuthi uma ungayiyeka lento, they are the one losing business. Uma ungayishiya phansi uthi ngeke mina, they are the one going to lose a lot of money because they are gaining. Ngokuthi wena ukhiphe leyo 200 rand uyothenga leya pizza. Kade bonus basurvive ngokuthi wena ufike uzothenga ipizza. Basurvive ngokuthi wena ufike uzokhipha imali yakho. Otherwise if awufiki uzokhipha imali yakho nomunye engafike, uzoma kanjani? Azohanda kanjani ama-brand? Ngeke. Ibhizinisi liwa ngokungathengi, ungathengisi. But if beqhubeka bethenga, that is how it gains strong. That is how it grows. So if ungazothenga wena, bazofa, bazolimala, bazowa, kuzophela nyanga abo. So kudingeka indlela ukuthi wenziwe ukuthi uqhubeke uthenge noma uyingozi kangakanani. So indaba enkulu ke bantu baNkulunkulu isekuthenini ke zonke lezi zinto ziyingozi eyodwa. Ziyakujova. Ubokuyibuza ukuthi why you always crave udlula esitolo saka chicken licken uthi ngaze ngiyihalela. But it boosts your cravings, fika licking good, whatever. It is because there is a certain spirit uyayihalela manje. Ingoba lento ingaphakathi ibiza enye into. Lela baya. But it wants more and more and more. Ngesho nangebhadi, njengoba lokhu kudla kukhandwe ema-labs, thina ke singaveli ema-labs. Kuze kuthiwa kuprocessiwe, ingoba kudlule kweminingi imishini, many categories, many hands. Ongazi nokuthi nani. These noodles aqhamuka kuneseredoni siwaphosa nje just for 2 minutes emanzini. Qhamuka lento isino ubokuthatha ama-noodles uwadle ungakawapheki. Lento inoshukela, inosawoti, ina yonke it's already ready. So siyaqhamuka sokuphosa emanzini sokufaka leso spice usuyadla. Because kufuneka ngazi ukuthi ungathola into esheshayo ngithi kuluthekiswa wena. So afika kuwe se-ready, zibuza ukuthi kanjani. Ufaka kanjani ushukela la? Ufaka kanjani usawoti la? Kwenziwe kanjani? Ubani oyiphekile? It's processed. I-ready vele. It's prepared. Fana nalela tin stuff lakho. Uzibuza ukuthi how come lento ihlala 6 years ingaboli? Because uNkulunkulu kudalela ukudla ukuthi kuzohlala just for this period of time ebese ke kubole. But
because ubona nobhanana mase usukhile waba yellow bese uyadecompose ubole uthambe kuphele ngawo. Uhlala isikhathi esincane. So zibuze ukuthi lo uzohlala isikhathi eside. Yini lengake efakwe phakathi? It is chemicals. Enzela ukuthi kuhlale isikhathi eside kungaboli. I-chemical leyo ke mase singenela esiswini sakho yenzani? Because umuthi lona. And yonke into siyajova ke bathi. Khona kuzohlala isikhathi eside in shelves kuzolasta isikhathi eside. Is it inorganic, organic, whatever? It's not healthy. Akuyona impilo. Futhi akukulungele. Vula namehlo bantu baNkulunkulu. Ngiyabulawa, ngiyathakathwa ngokudla. So njengoba bengisho ukuthi le mithi ingama chemicals idala izifo eziningi. Idala isifo senhliziyo. So nesifo ke manje inhliziyo yakho iyama. Number 2 idala isifo sashukela, diabetes. So dinga manje le adrenaline inhliziyo ijova lesiswini, njalo ijova khona iadrenaline yakho izokwehla. Mase kupheke kakhulu awungavukela ushukela nanani, mele ujova. Hayi. Akuyona impilo. Isifo samathambo. Qhaqhazele. Isifo somdlavuza, any kind of cancer. Umdlavuza wamaphaphu. Because of that caffeine. Umdlavuza wezinto, kidney failure. Because izinto zakho zizofail nje. Umsebenzi wezinto ukudonsa udoda ngithi. Thola ukuthi udle iphula lakho langageziseka. Bese usudlile lo yadoti loyana uqhamuka lapha ehlahleni mhlawumbe kuye kwahlala kakelwe inyoni nani. Usuyalidla ngephutha. Umsebenzi wezinto zakho ukuthi zidonse zigrabhe lo doti loyo ebese ke ukwazi ukuthi iphula liqhubeke lenze umsebenzi emzimbeni wakho. So wena usudla yonke into engcolile. Izinto zakho sezidonsa more than enough udoti ezidalela ukuthi ziyudonse bese ziyafeyila ke sikhathale. Kube necancer yesibindi. Because you eat everything engekho right. There's excessive acids, excessive salt, excessive spice. Mangithi excessive kuningi kakhulu. More than enough. Okungadingeki. Bese yafeyila ama-organs akho. Akhathale. Because asisufarisha kakhulu. Tell me izandla zakho uma uzisebenzisa kakhulu azigcine ishake eziqhaqhazela. Amehlo akho ubuke ngawo. Wabuka ebusuku wangalala. Nangakusasa wangalala. Awabe bovu. Because asebenze kakhulu more than they are required and more than they can work. So bantu baNkulunkulu. Isitha sithatha kubeka intambo la. Siyeza sona sokhahlela. Leli bhakethi umphezu kwalo. Bese intambo yakinya ufubula lesifo senhliziyo. Ufubula lesifo seshukela. Because mase sikuphethe lesifo sake saba khona nje. Iyodwa into esisisele ukuthi sithathe nje unyawo laso sikhahlele ibhakede. Dead. Lokho kwenza impilo yomuntu inciphe ibe mfishane kakhulu. Sorry. Ngoba uma uhlezi udla amagwinya ishwama ihlanganisa no boost. The boost is not healthy. Imagine umzimba wakho udinga this kind of energy when uzothi awuthole more than enough energy. Awulimali. It's like overcharging your phone. Ifoni isi 100% uyaqhubeka i-charge. Ayifi na. Nayo ishwama yakhe inamafutha. Lo zithintwa abantu lezi zinto isinomkanjani. Bafaka anyanisi for utamatisi noma kuthiwa bayenze ubuka lento. Le nyama yabo lebe beyisika 100% sure ukuthi inyama ehealthy eyimpilo oyidingayo. Lo kade ifaka lapha nange. Uyifaka ngezandla enjani unesho kangakanani ukuthi uzigezile kuqala. Avoid eating takeaways, people. You will never know. Everything is a killer njengamanje. Everything is deadly. Everything is fighting you. Everything iyakuthakatha.
So like I said, kwenza impilo yakhe ibe mfishane. Like uNkulunkulu ekuhlelelile ukuthi ubuzophila 100 years. Wena usudla lokudla lokho. And then mase usune BP at the age of 26, 27 or 20 something. Mawucabanga uzofika ku-50. Yes, uhlalela 100 years. Uzofika na ku-50. Because njengamanje kumele uqale udle imishanguzo, udla amaphilisi e-BP usana 30. Ngeke uzofika ku-50. Uzogula and obviously you are killing yourself. So lento le, it's like you are killing yourself. Kancane, unganakile. Kodwa-ke bantu bakaNkulunkulu, ngoba ayikho inkinga engenasisombululo Nkosi yami. Njengoba nazi since sazi ukuthi lokhu kudla asidalelwanga ukuphila ngakho. The only solution is to call it quits. The solution is to go back. Sicela umoya kaNkulunkulu usisize. Because people are addicted njengamanje to this food. Benganakanga ngoba lokudla kuthakathiwe, kuloyiwe, kugcwele imithi. Sorry. Yes, kumnandi angifuni uqhamanga. Kuyanambitheka. Futhi akulula ukuthi uvele nje ukuyeke because it's got full of spirit. And kunemimoya ngaphakathi. Kodwa ngoba uJehova kukho kungenzeki, uyakunikeza amandla. Kuphela uma uzomcela ngokunxusa nangokuzimisela okukudela kuba impilo yakho lena. This is your life at stake. This is your life at risk. And this is a sin that you are doing by committing that suicide. Enhlaze wazi ukuthi impilo yakho isezandleni zakho because you are what you eat. Uyilokhu okudlayo. Futhi ngokudla kwakho, like I said, you are committing suicide. Okuyisono ekugcineni kosuku. Yes, I know kuzoba nzima. But ungakukhatha kancane. Bese bathi ayitshela ukuthi nencwadi. Uthi ngoba nakho usizwile into uthi ukudla ukho right bese uthi ngiyayeka. Angeke ngisakudla ukuthi angeke ngisayenza lento. Ungazenzi isinqado osona. Ungazenzi steering. Kancane. Eliminate it bit by bit. Yabona nje ukuthi kule nyanga uthi ngayithenga imayonnaise. Ukudla okungena mayonnaise. Kale nyanga uthi ngathenga ikheke yabo ake ngayidli nje dessert. Ngibona uzokwenza kanjani. Ukudla nje ukudla kwakho. And enye into ebalekile abantu baNkulunkulu emle siqonda ukuthi you need to always put an alternative to everything. Uma uthi uyeka ukuthi kube nento ozoyifaka esikhundleni sakho, you know, if uzothi awuyifaka imayonnaise uzofakani? Let's say uzothi okay, njengoba ngayithenga nginkulu ngithenge lokho okuncane ngikufake ngithi thasi khona uzokuya kancane, you know. Ngeke ngithi nje mina isikhathi esiningi kumele uzazi izinto oyithandayo, kumele uzazi izinto oyilangazelayo. Because uma uzothi okay angizofaka amasalad ekudleni kwami, kodwa ngoba sengijwayele ukuthi njalo uma ngidla imeal ngizodla something else, ngeke ngisadla ama-chips njalo uma ngiqeda ukudla. So into engayidla ukuthi njalo uma ngiqeda ukudla angidli i-apple, you know, uma ngiqeda ukudla angidli ubanana, uma ngiqeda ukudla ngidla because usuzijwayezile ukuthi ngaso sonke isikhathi wena udla kanje. Uyazi ukuthi ukudla kwakho kufaka izinto eziningi angithi. So uyazi ukuthi okay ngoba ngisakufaki lokho ongekho right, ake ngenze i-mixture yalokhu ke oku-healthy ekudleni kwakho. Wazi ukuthi okay ngizonza i-dessert yami nakho ukudla ngikuphakile ngakudla ngaqeda. I-dessert yami mhlawumbe kuzoba ubhatata, kube idumbe, bese kuba ubanana, you know, things like that, just so that uzojwayela ukuthi umzimba wami siyakushintshisa manje sisakwenzi lokho. So uthi kule nyanga angeze ngithenge ikheke as a dessert, instead of that uyidlele nje ubanana wakho. And then uthi nje okay kuleli viki asithosi inhlobo like siyabhoyila. Mhlawumbe nipheke inyama yenkukhu. Inyama yenkukhu ayidingi vele ukuthi uthose, idinga ukuthi uyibhoyile kuphela. Ubhoyile kulelo viki kancane. Into yazi into le mawuyiyeka iyayekeka ngempela. Uthi ngoba sibhoyile leli viki na next week singabhoyila, nakulela viki singabhoyila, kuze kungene egazini
uze ukujwayele. Ungezi nge-full force. Thathe kancane kancane because umzimba udinga ukuthi ujwayeze. But into ekumele siyazi ukuthi anything uyayijwayela. Uma wayenza kathathu usuke usuyijwayele, usuke usuyisinqadi kuyona. But if uzoqikelela ukuba consistent kuyona, because that's the most hardest part. And then bese uyajwayela ukuthi okay, asimeni kancane kusawoti, at least sifake i-aromat. Ithi masiphelile ukuthi okay, asifakeni i-Norox. Uthi uyayibona i-Norox iyaphela, uyihlephule bo-half uthi okay, asifakeni u-half we-Norox. Okay, asifakeni ikota. Kancane kancane ugcina usujwayelile ukuthi okay, asayifake i-Norox, siyofaka isobho kuphela ekudleni. Yabo, kancane kancane. Uzohamba ujwayele and ama-taste buds akho azojwayela. Because njengamanje asejwayele i-spice, asejwayele zonke lezi zinto. Uma uzoza nge-full force uzothi uzodla ukudla okubhoyiliwe, kuzoba kumbi. And I tell you, you're gonna go back to square one. But uma uzothi kancane kancane uzoze ujwayele your healthy eating habit. So ekudleni kwakho, uma ungasakuthakathi, rather have ama-salad. Because usafaka, yabo, like for example, nasi isitambu sakho, awuzosenza sibe creamy samp, awuzosithosa, awuzosenza lutho, uzosibhoyela nje njengoba sinjalo. Uzothi okay, nasi isitambu sami, ukuze sidleke, uthi ngisi-adding i-butternut. Ne-butternut sakho ungayifaki lutho, ngizosifaka ne-butternut. Uthi okay, yinenye ufake u-beetroot, yinenye ufake ukotapeya, enye ufake upelepele wakho, noma ushatini, yes. Kuzodleka, yabo uma sekuhlangene ama-taste, and especially when it comes to upelepele. Upelepele uvala yonke into ukuthi ayikho i-taste la, uvala konke. Hambe uze ujwayele. Nakho namhlanje uziphekela isigwaqana sakho, wahlanganisa, wangafaka lutho. Hayi lesigwaqana esigcwele, cabanga uphuthu ugcwele amafutha. Isigwaqana sakho sidle njengoba sinjalo, endaba sibe mnandi. Nasi isigwaqana sakho sifaka ama-salad akho, uthi okay, uzosiqobela nje ukhukhumba wami, ngiwuthi, siqobele nje utamatisi wami, ngizosiqobela nje whatever. Eceleni ubekile nanku nobhatata wami eceleni, nakho ngibekile. You know, uze ujwayele, uku-enjoy. Uzohamba ukwazi ukukudla kunjalo. Ngokuzijwayisa kancane, ngiyakuthembisa izokwenza ungalingi uzenze isinqado. Nejuice uhambe uthi thasi, uhambe uyifake encane, uhambe uyifake uze uyiyeke at all. Udrinki-ke nje, call it cut, call it quit. Lezi zinto futhi zinjalo ziyabiza, they waste your money. Uzothi ufuna uhlezi une-drink, kumele uhlezi uno-20 shuthi wena, and mase sikujovile lento usuyifuna isinomi kanjani njalo, noma ungasayidingi, cha. Selikujovile le cake, ufuna ukuthenga i-Black Forest nanani chocolate cake, it's waste your money. So like I said, uze ujwayele. And another thing that is very important, you need to be ready mentally for this thing. Kumele uhlezi u-ready engqondweni ukuthi ngiyayenza lento. Ungazidiceleli phansi futhi ungavumeli ukuthi mhlawumbe ngicasukile, khona umuntu ongicasulile futhi uthi ngidle kakhulu ngoba ngicasule. You must be ready mentally. Ukudle ngendlela efanelekile, because usiza owakho umzimba, usiza eyakho inyama. You are the one that is going to die ngelinye ilanga. You are the one oshwankathela impilo yakho ngokudla izinto ezingekho right. So as I said, you need to be ready mentally. You need to pray hard for this thing. Uyikhulekele kakhulu. And into emele uyikhulekele njalo, i-consistent. Because I know, kulula abantu baNkulunkulu uqala into. That's the most simplest thing. But ukuphikelela ulibele uqhubeke uyenza, that's where it gets hard. Because ila action usuqala khona, ila usulwiswa khona, so ayibona nange-serious, nange-ibambile le diet ndini yakhe. Ila kumele ukhuleke khona ukuthi Nkosi ngiqinise, ngizoyibamba kunjalo. Uma ubona ukuthi uyahluleka uzile ukudla, unqande, uvele nje udele straight, ukudube. Bese uyabuyela khona futhi uphinde uzame. Yes, uzolibele uhluleke ubuyele emuva, uphinde uzame, uthi Nkosi ngiyacela, uphinde uzame. Unxusa uNkulunkulu uzokunika amandla. Because it's one thing uyiqala into, but it is another thing we maintain. But God will be with you. So bantu baNkulunkulu nihlala nazo ukuthi ukudla kuthakathiwe, nithakathiwe ngazo zonke izinto, ngazo zonke indlela. Nithakathiwe ngokudla nitshela ukuthi niyakuthanda, nithakathiwe ngokudla nitshela ukuthi niyaku-enjoy. Sorry, xolisa kakhulu. Nithakathiwe ngokudla nitshela ukuthi kuyanambitheka nani. Anidingi.
akufanelekile emzimbeni wenu. Nidinga ama-fruits nama-veg. Udinga ukuthi uthathe ithanga lakho ulibhoyile ulidlile njalo. Yes, ngeke lize lijwayeleke. Yazi njani? Lihlanganise. Uhlanganise nobhatata wakho namadumbe akho. Nalethanga lakho nalimazambane nakho ubhatata. Yazi kumnandi. Carrot wakho uqobele nje uhlanganise konke iklabishi lakho umixe. Ufake upelepele wakho ubhoyile emanzini akho ukudle nje kuba kunjalo. Kumnandi. Uthi uyabuka ubekile nama-fruit akho la eceleni. Uyazi ukuthi uma uqeda ukudla la ungenela ama-fruits nakho, ungenela kubanana wakho, ungenela u-orange lakho, ungenela u-aphula lakho. Uyadla usuthe. Because that is what is needed by your body. That is what is needed by your spirit. That is what is needed for you to get enough energy. So bantu baNkulunkulu, lama chemicals ayimithi. So ke siyazi ukuthi umuthi wini uyisibulala mzimba, uyabulala. Awukho umuthi ongavela ukudle nje ungawudingi ungakubulali. It's definitely going to kill you. But you do not want to kill yourself. Nakho khanya naleqiniso. Come back to indlela uNkulunkulu athi kudale ngayo. Come back to your rightful diet. Ekufanele ekumele uphile ngayo futhi ezoba usizo kuwena. Because this is what is needed by your body. That is what is required for your body. That is what your body is hungry for. Your body is not hungry for a pizza. Your body is not hungry for ama-fried. You can say no to this thing. Waste to 10 rand wakho, 15 rand wakho futhi lama-fried endini. Lo 15 rand lo bungatholi ikabishi la 15 rand. Udle 2 days. But lama-fried wadle i-breakfast kuphela. Waste. Angiphathi ke ama-pizza ke 200 rand. 200 rand bungatholi impuphu. Bungathola amazambane. Bungathola isipinashi. Bungathola utamatisi. Sekubalele futhi. 100 rand, 200 rand. Impuphu yu-70 rand. Ne? Amalokhu njani? Kabishi, let's say, lu-20 rand. Seku-90 rand cabanga. U-10 rand utamatisi. U-10 rand isipinashi. U-10 rand ilokhu anyanisi. Uphepha. Kube yini? Carrots, 15 rand. Kube yini? Cabanga u-200 awukaphelile. Usuthola izinto ezingaka. I-grocer ya 3 weeks. Imagine. But ipizza uyidle manje emini kuphela. Ntamba usalambile, usazolamba. Think about this, people. Think about yourself. Think about your life. Think about your tomorrow. Think about uzokwenzakalani kusasa if ngenza lento. Ungacabangeli manje ni-taste namanje nobunandi ngoba isikhashana buyadlula. Because the more you think of imanje, ulebele uthi ubaba kamnandi, you are burning yourself ngaphakathi. The only kubaba okuyimpilo ilokhu apelepele udle ngqothilisi. Iwona ko rice nakhona futhi ungawudli excessively kakhulu. Yonke into uyidle nje kahle. Konke kodwa sikuthola kuNkulunkulu. Konke kodwa amandla wathola uNkulunkulu ngokumnxusa ngokumncenga. Nangokuma konke akuyaleza ngakho ukusebenzisa uku-apply so that ungeke wayibulala. Because isithi into esiyenzile sikuletheleli lokudla sakubeka la. But wena ugcina ukukhetha egcina ngosuku. So siyithathile intambo sayibeka la. Wena ngokuthatha lokho kudla ukudla uyayithatha intambo uyibeka la. Uphinde uqhubeke ukudle uyithatha intambo uyisondeze. Uqhubeke ukudle ugibele phezulu kwaleso sitini leso, ugibele phezulu kwalelo bhakede. Uzothi mase une-BP, uthi mase sifa senhliziyo sifike ke sithi mase usunomdlavuza ikhensa yakho kuthiwe siku-90%. Suthi usalelo 3 months. Phela 3 months sikhahlela ibhakede sitha kube ukufa kwakho. Ngokwenza kwakho kabi. And kuyisono lokho ngaphambi kwaNkulunkulu because wena ukudalela impilo ende. Nempilo esikhathi eside. Wena uyayishwankathela, uyazibulala. Uyona baba ngihlala ekhaya esibini. Inkosi nje ibe nani nisize kakhulu. Mhlawumbe nazo uthi uNkulunkulu ngale myalezo usuke ezama ukusiza nina. So anipha amandla nisize kakhulu. Nibuyele kwi-diet right. Nibuyele ekudleni okufanelekile ngoba lokho kuthakathiwe. Lokho akukho right. Lokho kungcolile. Lokho kuyagulisa. Futhi lokho kuyabulala. So ungabi nesandla ekufeni kwakho. Kade ubungaba nesandla ekuphileni kwakho. Ngoba uNkulunkulu ubusisile ngakho konke. Konke kubekile etafuleni. But uwena ukuthi ukhetha kuphi, uthatha kuphi, usebenzisa kuphi okuzoba usiza empilweni yakho. Inkosi nje ibe nani inisize kakhulu. Hleze nazi ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono. uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. For more videos akhona ku TikTok allow 10 minutes.
TikTok, same videos on Instagram, Facebook. Nkosi nje ibe nani, inisize, iniphulukise. Ulihle ithemba lo wakwamzobe. Nkosi ibe nani. Amen.